Hey bafo. Bafo. Okay boy. Wafika early wena nje namhlanje. Yonke into sharp. Hayi yonke into sharp, yonke into sharp. Usho? Ungitshela. Lento le uMaruna ayishilo. Kuyiqiniso. Ngiyacela mfana ngicela sangikhuluma kwaRona. Ngiyacela. Ngicela udlale ngoma kaIsmail. Dlala ngoma kaIsmail. Konje ikusile? Yeah, ikusi. Yeah, ikusi. Konje bengicabanga lapha. I'm thinking we add something. Yeah, I'll think I adjust it fast. Yeah, yeah, angazuma. Yeah. Yeah. Yes. Yeah. Ome kancane. Sure. Wenzakalani ngizandla zakho manje? Oh. Wenzeni? Ngicela ungitshele ukuthi lo muntu usaphila. Ngiyacela. Boy, I don't know angazi bangenwe yini. Ubela ngahluleka ukuyibamba. Ubela ngamshala umthetho. Yo. Angicabanga lento. What if lumthetho ngiyeza aphuma esibhedlela? Yeah. Hayi boy. Uzomela sibone ukuthi senza njani.